Ngikubingelela ngiphinde ngikwamukele embukelweni Ndubane TV. Siyajabula ukuthi ususubscribe le channel yakho ngaphambili kuyintokozo kakhulu kuba nawe. Nawe mfowethu usasijoyina ukuqala kule channel. Siyacela mfethu usubscribe ukuze ungaphutha nayiyodwa video esifakayo kule channel yethu. Bafowethu namhlanje ke ngiphathele indaba ezimnandi kakhulukazi abantu abangabadlali beziginci noma abantu nje abathanda ukujabula ngeziginci. Ngayengafaka amavideo lana ngikhombisa ukuthi ngempela abantu ngiyabafundisa ukuthi isiginci sibanjwa kanjani sidlalwa kanjani yabo. Njengamanje sekukhona indaba ezinhle zokuthi sekukhona i-channel ezokwazi ukuthi ikufundise kabanzi ngokudlala kweziginci yabo. Leyo channel igama layo Ingqongqo TV. Umfowethu ozobe responsible for ukuthi anifundise ukudlala kweziginci lapho kuye lo seceleni kwami nimuzwayo njengamanje esidlala laphana isiginci. Ngiyakuthembisa ke mbukelweni Ndubane TV ukuthi uzobhema ukhole ngempela kule channel. Njengamanje ngisho ngaphuma nje kule video vele useshe uthi Ingqongqo TV, Ingqongqo TV, bese upressa usubscribe button lapha ukuze uzohlezi ubuka yonke into lo mfowethu ozobe eyifaka lapha kule channel, ngoba ngiyakuthembisa uzobhema ukholo ngempela uzokufundisa isiginci. Mina nje ngiyadlala isiginci njengamanje ngasifundiswa uyena, uyakwazi ukufundisa umuntu isiginci yabo. And wangifundisa lesi siginci lesi wangifundisa singabonani, njengoba nawe ezobe kufundisa ningabonani. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ningangiphoxi njengondobane wenu. Ngiyacela ukuthi ke nihambe no subscribe lapha ukuze nizokwazi ukuthi nibone yonke into, nikwazi nokudlala iziginci, nikwazi futhi ukuthi nibuke yonke into esonijabulisa yokudlala nje kweziginci. Njengamanje ke sonithintela ingoma lapha kaMgqumeni lapha ethi izulu liyaduma. Ake uyithokozele mbukelo othandekayo. Hamba manje silanda iphova likadikadika umuntu ekhathele buye okhulini usukaneni madoda ezohamba insizwa kosala izibongo bafowethu. Ngoba le nsizwa lena awuyithokozele mbukelo othandekayo. Ngiphiwe ke ephingweni kodwa ke ngizozama nje ukucula ngoba manje indaba mase ikhala zodwa kuye kungazwakali kahle. Ake sizwe. Izulu laduma ngifuna ukuhamba nomshelima, ngilala njani ngilale ngibona. Izulu laduma ngifuna ukuhamba nomshelima, ngilala njani ngilale ngibona. Izulu laduma ngifuna ukuhamba nomshelima, ngilala njani ngilale ngibona. Bese yangena lapho lo baba ubheka umuzi lothuli esho kamnandi lapha esho ngisho ukumbona njengesi amato ayikuthi ngithini ukumbona njengesi. Uzokhumbula mbukelo othandekayo ukuthi zayikhala kanjela ngempela ngaleza insuku ngoba zohamba insizwa kosala izibongo. Bafowethu ke siyacela ukuthi nenze njalo lapha nihambe ke no-subscribe kakhulu Ingqongqo TV, ne-subscribe kakhulu kule channel le. Lapho nizothola khona zonke izinto ezimalana nesiginci bafowethu. Siyabonga.